kodwa leli lathi iqiniso lokhulunywa kuze kufiwe ngoba lona kalincenge emuntu izwi likaNkulunkulu. Ungababona abantu sebefuna ukugugusa ezwi likaNkulunkulu basuke sebedliwe isono. Ulungile umuntu odla isono kodwa kuyibhadi uma umuntu ugcina usudliwa isono. Uzwa ngenhlamba umuntu osedliwa isono. Akasasidli yena sekuyisono esidla yena. Manje usudliwa isono bayinkinga yomuntu. Kuthi kukhuzwe into eyirong uqhamuke wena ube supportive ngestatement eyibonile ngoba yini udliwa isono asadliwa wena. Bafana bakithi inselele kunina ukuthi nina njengoba oyihlobeni banilethe emhlabeni imizi yabo kufanele yakhiwe yini nizoyakha kanjani manje ngamagwala kanjena imizi sizoyakha kanjani njengoba singamagwala kanjena leli ivangeli likaNkulunkulu manje ngamagwala kanjena lizomelwa ubani mani ngakwazi ukuma entweni engamanyala nerong nikhulume bese nisasha niqhama senizokhuluma into eyibhedayo ngoba naku nisekela into eyibhedayo obani kanti afune bethendwe kusasa ukuthi bazomela leli lizwe uma nina kunehlula